Yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngizongiphethe uSibongile bringing umuntu wakhe uThabo. Let's get into it. Sanibonani phakathi. Ngicela le show ukuthi ngicela ingisize ngoba nginenkinga nomyeni wami. Kunento ebhacile kimi eyihlazo. So manje angimazi ukuthi ucabangani ngoba ngendlela engayina ngimbheka ngiyathuka. So bengicela ningisize. Yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. As I said to you guys, ngizoba ngiphethe uSibongile nomuntu wakhe uThabo, right? Right. Ngimnandi. Ungangitshela ngosisi engihamba naye uthi ubani? Awubheki wami Sibongile. Sibongile. Nahlangana kanjani noSibongile? Sahlangana kwaJohn kunala esinokubloma khona kwaJohn. Lihlangana naye kwaJohn. Thatha amanamba akhe ngoba umuntu engicommunicator naye ngendlela right. Sagcina sesizwana. Oh, okay, nijole nazane for how long? Almost 7 months. 7 months I think. Yes, babe. 7 months. 7 months. Okay, yini oyithandile ngayo Sibongile? Umuntu right, umuntu ongiphethe kahle yonke into hayi. Angina complaining ngaye. Oh, okay. Into kuphela oyithandayo ngayo ukuthi uphathe kahle. Ngiphatha kahle. Akukho okunye okuthandayo ngayo. Hayi, akukho kubi. Okay. Sibongile ungangitshela ngomuntu wakho uThabo uthi yini oyithandayo ngaye? Like umuntu ophansi ongathanda ukukhuluma. And uyilento engiyidingayo nje umuntu wesilisa. Oh, okay. Yes. Yini oyidingayo kumuntu wesilisa? Akusumuntu othanda ukukhuluma. Akarasi, akacomplain, ngeke umuza thetha nje. Okay. Yeah. Umthande first, love at first sight, manceda uhlangana. Yes. Oh, okay. Also it's a beautiful love story. Any plans of future mhlambe ukuthi nizoba nabantwana? Is there anything that you guys are planning? No. Angikayiplan. Yes. Thabo awukacabangi mhlambe ukuthi misingakafiki lapho misa enjoy nje impilo nje kwamanje nje. ukusase honeymoon phase. Honeymoon phase yayi. Oh, okay. Asibongile ngamtshela ukuthi mletheleni ke uThabo before simchithele isikhathi. Baby, ngibhalele issue ngoba kunento engidlayo la. And then nangithi ngiyabheka awungibuzi, ngiyazibuza ukuthi why ungangibuzi. So ingishayisa uvalo every day. So ngoba kunento oyitholile la kimi thina sithi siyalala. So manje yangihlupha lento baby. Ukuthi why ungangibuzi. Ngizakubuza kanjani ngoba uwo ngomela ungitshele ngayo. Angithi uwo ngomela ungitshele. Kade ngiloko ngizama ukukubuza lokho ngiavoid manje. Kade ngizama ukukubuza lokho ngiavoid. Ngangi-explainela ukuthi kwenzakalani. Njengoba ngilethele namakhamera kanje. Ngangi-explainela ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe nje ubuletha amakhamera lapho uzovuleka khona ungitshele kahle ukuthi kwenzakalani. Ngiyenze ngi-understand ukuthi kwenzakalani. Ngoba uyayazi inkinga yethu ukuthi yini angithi. Uyayazi. No, kunenkinga kule relationship. Kunenkinga. Kulamalanga nje mangifuna ukulala nje naye nje kuba inkinga nje. Anizwe Asizwani. Kuba inkinga siyalwa kakhulu. Ku7 months nje kuphela seniyalo. Manje siqale nje kusasenabo ma 3 months. Ukulwa. 3 months for the past 4 months le enye after the 3 months engube nje angisamazi nje nento angifihlela yona ngazi yini into angifihlela yona. Ngiyaxolisa baby. Sibongile yini engaka? Ngicela ngixolele. That's why nginibhalele ngoba ngicela uxolo kuye. Ngoba ngangithandana nomuntu edrobheni lapho engihlala khona. So bokumuntu ongaphandle. So thina sishare ingube engazi ukuthi akekho right. So baby ngicela ungixolele. So manje njengoba ningibona ngiso ngiphuma nezibungu. Hayi angizwa kahle lento oyishoyo. Uthini? Yes baby, askisi. Njengoba lokuhlala uthi mangenza nama condom aseclinic uthi awafuni. Ufuna lawa athengwayo. Engakho ama condom agcwele lapha le. Anginokela kabi baby. Yake ngiwathengile la ungathenga emagarage engenzani kanti asebenza ukwenzani?
kanti ungifihlela into eso bengazi nami baby ukuthi kuzoba so ngeke ngakubuza ngithi ngathi wayesothanda ukuye lokhuzana ukuye edrobheni wathini wena mangokubuza ukuthi wayesothanda ukuye edrobheni wathini wena wathi uyobona usisi wakho ikhazini no yakho angithi uyazi situation yethu ukuthi be right according ipocket ayikho right so bengizama nami ngicela ngixolele hayi mina angikuzwa kahle awuphinde uthi kwenzakalani awuyiphinde hayi angizwa kahle baby ngicela ngixolele angizwa kahle ungicacisele kahle nje ngizwe bengizama baby mozama ini bengizama ukuthi kube nento endlini so bengazi ukuthi kuzoba kanjani lento le uyizama ngani moyizama kanjani angi-explain ukuthi moyizama kanjani ngoba sekwenzakele moyizama kanjani ngoba sekwenzakele ngizokhuluma iqiniso okay ngicela ukulizwa ke lelo qiniso ngingahlangana nomuntu ubuya ngaphandle kwathiwa ukuthi asikhona ukusebenzisa lento wathi uzonginikeza imali engange-10,000 uyifuna life kwathokola kuba kanjalo ngarecover sekuya kuye ukuthi hayi man kune-problem njengamanje nayibungu nazi la ngaphansi baby ziphuma phi lezo yibungu la ngaphansi hey kahle mofuna ukungigulisa kahle mofuna ukungigulisa ungangitsheli bengazi hayi mina ngibona ngathi hayi ngizoba right angeke ngize ngilunge ngeyini indaba zakho zeyibungu uhambe ungilandela ibungu edrobheni uzanazo la ungilandela ibungu ungizela nazo la hayi ngathi angeke ngisalunga ngathi angeke sakhonakala usho kanjani angeke sakhonakala ngiqala ukuyibona into enje empilweni yami ngithi ngiyakuthanda baby mas no uthanda sangeni indawo lapha kuzoba right angithi kuzoba right ngani uphuma ibungu ibungu engazazi ukuthi qhamukaphi kwenzakalani ngazo uzoya eclinic khani ucabanga manje ukuthi uye eclinic for the past 7 months bongacabanga ukuye eclinic for the past 7 months bongacabanga ukuye eclinic no mele uthathe into zakho nje lapha endlini uvele ungidedele nje ngicela uthathe into zakho ungidedele understand and nami ngimunderstand no ngeke uunderstand ngoba le noma engabe uyikhulumisa qala senesikhathi esingakanani yenzeka le nto le nesikhathi esingakanani yenzeka ukusuka kwami nje edrobheni ngizohlala ngapha ngilongicontinuisha naye lo muntu no lokhu kahle mongijitela uyabona ama benefit okuchita ukuthi yini manje I know angithi yabo hayi ngicela ungiphumele lapha endlini beba ngithi bengizama ende le mali bekusiza nawe mos ungilethela ukuthi ngizobuka umphakathi nabo banezabo baby noma banezabo mara bazothina abangani bami bazothina uyazi ade bakufavor ngithi bazothina abangani bami bazongixolela ngeke khonakali endlini bazothina abosisi bami bazothina abafowethu bazothina no sibongile angeke ngisakhona mari baby silongikhulumile iqiniso ngacela usizo ukuthi ngabhale ukuthi bangisize right no sibongile no hayi angeke salunga sibongile okay now kusho ukuthi kumele uhambe eclinic uzowazi ukwazi ukuthi umephi dala ngikubuza sibongile ukuthi wanjalo uhlala uthi inyawo zami ezinukayo kanti uyazi wena ukuthi yini ungahliki sibongile ungahliki yazi ngiphatheke kabi njengoba ngila ungilethela amakhamera ngapha njalo masingene engubeni ngithe ukuthi inyawo zami ngigezisa every day inyawo kanti uyazi ukuthi lo dodo wakho uphuma la ngaphansi no sibongile ngicela ungablame wena ukuthi blame mina mangithi ngiyamthinta uyaflathela uthi hambo yakazi inyawo ngihambe ngiyoyakazi inyawo iphunga lengahambi iphunga still alihambi angazi nginama food powder ingakhi sithe ngizona naye usibongi saka ngitshela ngokunuka inyawo sonke lesikhathi menganuka inyawo saka ngitshela ngokunuka inyawo no sibongile angeke ngisakhona sibongile awusakhona ngokuthi niyahlukana siyahlukana straight angeke ngikhona ukulala nomuntu obhizi ibungu but angeke ngikhona sibongile wazama ukuya emntwini ukuyocheckisa ukuthi kwenzakalani ekliniki noma abangani akunamuntu okhulume nayo ngale ndaba that's ngibhalele nini ukuthi wami ungayikhulumi nami from the onset before ngilethela amakhamera ngumele uhlale nami phansi ungichazeli inkinga yakho mhlambe mengizo understand mosaba ini ngoba mufuna imali awusabi mufuna imali lokho edrobheni ungasaba ngithi ayithi moyithatha kimi lo mali le ayithi moyithatha kimi kanti yongilandela ukungcola nje no angeke ngisakhona sibonge
angeke ngisakhona Sibongile. Bona ukuthi uphuma kanjani. Bona ukuthi uphuma kanjani. Ukuthi uyohlala laphi. Ngithi ngiyakuqoqa kanti wena uzongichithela. Ubhize edrobheni. Bongangiqoqi nambe ngokuqoqa baby ngoba imali le besidla sithu. Ngongitshela ukuthi uyithathephi. Bongangiqoqi. Ngongitshela ukuthi ungithathephi. Hayi bongangiqoqi. Mengeke ngikubuze. Mengeke ngikubuze ngoba mina mingazi ukuthi moya edrobheni uye ku cousin yakho angithi. Ngithi uthi lo mali uyithatha ku cousin yakho. Ngoba vele ngikhulumisa ne cousin yakho. No baby sisale sichubeka ngoba sisiya. Angeke khonakala. Angeke khona. Okay, ngicela uhambe eclinic Angeke now. ngizoya vele. Ngizovuka kusasa ngizoya vele. Alright baby. Ngizoya vele kodwa nje okwami But nawe you nje. must know ukuthi ngiyakuthanda No. Ezothandwa sizibekele eceleni. Okay. Okwamanje nje angeke ngisakhona Sibongile. Uyayiceda i-relationship. Hayi ayiphele. Angibenefitanga lutho mos. Into engibenefitile nje yilo msangano lo wangizela nawo. Into engibenefite kuyilo msangano angizela nawo. Isimaro siphuma kancane. Ukuthi siphuma kancane angifuni ukuzibona. Angifuni ukuzibheka. Ngeke ngimele mina lo dude. Angeke ngimele lo dude. Ngeke ngimele straight angeke ngimele. Awufuna ukuyibheka. Ngiright lo sisi. Hamba Sibongile ubuyele la uphuma khona. Hamba ubuyele la uphuma khona Sibongile. Ngiright Sibongile. Ngicela nje namhlanje nje ungithathele impahla zakho ungiphumele nje lapha endlini. Mara baby uba nozongi-understand ngaphandle kwakho. Angisafuni next engihlanganisa nawe. Angifuni next engihlanganisa nawe. Okusela Ngicela uthathe into uzongikhumbula zakho. ke. Angeke ngikukhumbule. Sobona. Ngikhumbula umsangano lo ngizela nawo. Okay. Ngikhumbule lo msangano lo. Okay. Angeke Sibongile, angeke. Ngiright uwe Sibongile. Sibongile. Uthini ke ngento esho ubhuti ngoba akasakufuni i-relationship Uzongifuna kahle nje. kanjani? Kahle nje. Angeke ukubone lokho Sibongile. Mina naye Angeke ukubone lokho. sozwana nje kahle Angeke nje. Ukuthi ukubone. nje mina naye sihambe siye ekliniki. Nje kuphela siqhubeke Angeke ukubone ngempilo. lokho, angeke ukubone lokho Sibongile. Yimuphi umuntu Angeke ozomthanda ngoba uyabona manje ngithi bazombona ngithi. Angeke Yes. Sibongile, Okay. angeke Sibongile. Ngicela nje mina nawe nje iphele nje lento le kumanje nje iphele nje. Anifuna ukuya eclinic nonke ni Ngizozela mina ngiyi-1 eclinic. uzozela uyi-1. Ngizozela ngiyi-1 yena abone ukuthi uphuma kanjani. Ngoba kahle lento le dala yaqala uloku ungenza isilimo. Into engikwatisayo ukuthi ungenza isilimo. Kanti ngabe Mara ungitshele kusala nawe isaqala. boyidla le mali. Akutsho ngongitshela ukuthi uyithathephi. Wena wayibonga. Kanti le mali le meyizana lebungu. Meyizana lebungu le mali. Kumnandi kuwena Sibongile. Kumnandi kuwena. No baby. Kumnandi. Ungathi baby yani. Manje wawumhleka Sibongile. Uyangihlekisa ngoba naniceda ukuhamba nje sizobuyelana. Angeke ukubone lokho. Okay, Angeke sasibona. ukubone lokho. Futhi ngicela ikhiyaza sendlini. Ngizokunikeza. Ya, Ngicela ibhakede eqala ngicela ikhiyaza sendlini. Uthatha nikhiya zakho. Ngiright lo sisi. Sabe sisonke. No, ngiright lo sisi. Sabe sisonke. Namhlanje uzobona ukuthi uyolalaphi. Uzophanda iplan or uzoya le edrobheni yakho la uphuma khona. Okay. Uzobuyela khona. Yo. Hayi mina thi ngivale ngapha Sibongile kunento ofuna ukumtshela yona ngingakayivali. Oh, ikhona vele. Into engimtshela noma ngicela ukuthi ahamba ekliniki. And then akwazi ukuzimela ukuthi kwenzakalani. Azibone ukuthi wenzanani. Yes, and then ahlalazi ukuthi ngiyamthanda. Uthi ngizolala nje namhlanje. Thibo kunento ofuna ukumtshela yona yokugcina. Hayi ayikho into engifuna ukumtshela yona. Uphelile nje. Hayi phelile ayikho nje. Uyadlala Ngicabanga nje. manje nje le stress uthi ngizolala nje namhlanje. Kuyosa nini ukuthi ngivuke ngekliniki? Kuyosa nini? So ufisa ngathi ngasamanje. Ngasamanje ngekliniki. Awithi nje mangifika ekliniki bangitshele nje ukuthi konke ku right. Hayi ngajabula. Okay, it is what it is before it was what it was. Your boy M. Don't forget to like, subscribe, and share. We out.